Sanjay Bay for the best, you know what it is. Bafethu siphethe ubhuti ugatsheni la fethu. Okwesibili fethu ufika lana eCoastal fethu. Uyizwa kanjani iCrowd fethu la eNdwedwe fethu? Indawo emnandi kakhulu le. I-support ekhona iyamangalisa, inhlawumo bekade ikhona ibinkulu kakhulu. Khomba ukuthi abantu bawulandela music wethu bawu-understanda. So ngijabule kakhulu indlela abantu balendawo abawusupporta ngakhona umculo wethu. Yes, siyabonga fethu. Okwesibili ngifuna ukubuza kona fethu, yini abantu abangayilindela njengoba sazi ukuthi ugatsheni fethu udedela ama-hits fethu unyaka nonyaka fethu. Yini abangayilindela kulonyaka from ugatsheni? Ngizorelease ngasekupheleni konyaka kodwa njengamanje sapusha ama-gigs esiwatholayo ngenxa ye-support kubantu. Ngicabanga ukuthi into abangalindela ngonyaka mhlawumbe umnyaka mase ngasekupheleni sengaba ama-hit njengokujwayelekile. Yes. Hayi siyabonga fethu. It's Eduze Podcast we are here boom bafethu. Siyabonga fethu. It's your boy Sanjay Bay for the person. You know what it is. It's Eduze Podcast we live here. Fethu uKren fethu. Ngiyabela sawona bhuti. Yeah fethu. Fethu ngicela ungitshele fethu into ezimbili ngizobuza imibuzo emibili nje. Fethu it's your first time la fethu eNdwedwe fethu. How is the crowd fethu? Uyifile kanjani fethu crowd namhlanje? Hayi ngibengijabule kakhulu. Abantu bahlangene kakhulu. Kumnandi. It's a beautiful crowd. Kunothando. Yabona it's very warm. Kuyabanda but yabona ngijulukile. Yashisa dog. Yeah fethu the last question fethu ngifuna ukubuza yona fethu yini abantu abangalindela from uTNS this year fethu? This year ngizokhipha umshado nje. Yona ngoba engizonimisa ngayo le umshado yonke indawo noma ungangitheka yonke indawo vele uthi umshado nje. Umshado mina bethi umshado nje. Umshado fethu siyabonga. Ingane zonke ama-cherry yonke mungitheka vele uthi nje umshado fethu. Ngizobe sengibona ukuthi hayi sekufanele ngiqondane nawe. Sikuhlangana Zulu Maskandi Festival fethu siphethe umnini omcimbi uMajongosi bafethu from eBhamshela bafethu. Ngicela uzazise mfethu from abangakwazi emakhaya fethu. Ngiyabingelela kakhulu bafethu uMajongosi lo isibongo amthuli khona eBhamshela. Yeah fethu singawe namhlanje fethu. Uthola kanjani fethu iCrowd namhlanje or abantu uthola kanjani iatmosphere from la eNdwedwe la sikhona? Fethu ngiyabonga kuqala nje ake ngiqale ngibonga ama-artist ekuyiwona athi akwazi ukuzongiseka aphinde futhi adele isikhathi sawo ukuthi agcina azofinyelela kumina. Ngiphinde ngibonge nabantu asebedelile ukuthi bezohlala kanye nathi emcimbini kubanda kunje yabona ukuthi kuyabanda nami uyabona nje ukuthi ngiyayibandela. So kuyangijabulisa ukuthi bakhona abantu abasakwazi ukudela ubona ngoba nakho befuna ukuthi bezobona into enhle ngizama ukuyenza nengifisa ukuthi ikhulu. Yeah fethu uyabona ukuthi fethu ingoma yakho ethi fethu isisa sika baba fethu iyenza kahle kakhulu fethu kulapha ku YouTube fethu. Ungathanda ukuthini kubalandeli bakho fethu? Angingasho ukuthi nginabalandela ake ngithi kubathandi bomculo wonke ngoba bonke abantu bayilalela ingoma. So njengoba beyilalela bonke ingoma ngithi ngidlulisa ukubonga bese ngicela futhi ukuthi
beqhubeke bengayeki ukuthi beyilalela ingoma yami kuze konke sizokwenza sikhule inhloso mesenza umusic sifuke suna ukushintsha amakhaya siphinde nathi sikhule siveze okuhle emphakathini uma so support abantu bomphakathi ila sokwazi khona ukuthi sikhule siye phambili. Yes. Mhlawumbe omunye mfethu emakhaya mfethu engasho ukuthi mhlawumbe uBajongosi mfethu akakwazi ne yabo engasho ukuthi mhlawumbe influence nje from peer pressure yabo mhlawumbe yini abangayilindela from uMajongosi from now on mfethu since ekwazile ukuthi invite uGatsheni mfethu umnumzane wama hit mfethu yini abangayilindela from Gatsheni from this year to ake ngithi nje mfethu konke kuhamba nesikhathi sakho ngeke ngakuqinisekisa ukuthi kuzokwenzakalani kodwa engakusho kuvela igama lamajongosi lizohlala likhona futhi lisebenza. Yebo asiyabonga mfethu. Eyo it's your boy Chikisanchi Bay for the best bafethu si live la ehlangana Zulu Maskandi Festival bafethu ngiphethe lana mfethu umjolisi mfethu i2K mfethu inkosi yaba 2K mfethu uright mfethu. Ngiyaphila kakhulu mfowethu ngahle kakhulu ngoba ngifika nje ngifika sengiperformile nobikelela umjolisi kumfana waphansi le umzumbu kanje lenkulu isigodi isilo sama 2K. Yes baba. Yes isilo sama 2K so ngama 2K yakho mathama kimi kulanje kimi nje manje ngoba ngilapha nje mfowethu sengijabulisile abantu ngiyathokoza kakhulu lapha hlangana Zulu Maskandi Festival ngelonje kaMajongosi umfana wangakithi ke ngoba ngilapha ngangithi yebo baba umfana nje engisebenza naye kakhulu. Mfethu ngicela ukubuza mfethu umbuzo owodwa ukuthi uyithola injani crowd namhlanje mfethu lana ngoba sila eNdwedwe mfethu. Engingakusho mfethu crowd yaphila kakhulu. Yebo iyakunika leyo nto ukuthi uperforme nawe njengomuntu nje. Yes yabo so crowd yaphila ikhona futhi engifunayo ke mina ukuthi abantu bephile beperforme nasi perform abantu bekhomba ukuthi bayizwe siyenzayo. Yebo baba ngabe ukuthi sikhomba bathule nje. Yeah mfethu I'm sure ukuthi ujahile mfethu kuningi la umele uya khona mfethu ngicela ukubuza mfethu umbuzo ogcina ukuthi yini abangayilindela abantu kumjolisi this year 2024 ama hit kuphela uyinkosi yama hit mfethu akukho okunye engakwenza ukubadedelela ama hit kuphela. Danko yebo siyabonga mfethu. Eyo what's happening it's your boy Chikisanchi Bay for the best we love here mfethu ngiphethe TCG gang bafethu Trap Cheese gang we love bafethu ni right bafethu. Si sharp kakhulu. Yeah mfethu sikrens bayaphila abantu nikrens bafethu. Wami vayile. Sure mfethu uyizwe injani crowd namhlanje mfethu lana mfethu ehluhluwe hall. No asasiwa ngalana kodwa sithukile basiwa ama fans abasupportayo bo sithukile kakhulu yabo siyabonga kakhulu support esithole la ehlohlwe siyabonga kakhulu. Yeah how do you feel dog? No, we feeling good bro. Yeah, like perform amnandi bese sifunde nokuningi yabo. Yes sir. So le into eningi sifundile bese nokuthi simitha abantu abaningi. So isound bese ihlukene khona amasha abasanda ahlukene so siphulaphile show up our skill yabo. Yeah mfethu sorry to cut you dog. So mfethu ngicela ukubuza ukuthi mfethu yini abantu abangayilindela from Trap Cheese gang from this year? Okay cool. This year on September going to drop a EP. Angazi abantu bayezwa ukuthi voice yami ivayile on the stage. Ayikho voice ivayile. Ngo September we are dropping new music. CCG. Yeah, na kanjani bro. Yes sir. What then yini abantu amele belindele from this year? No mfethu uzolile into eningi mfethu so drop music omningi nje mfethu music uhlukile no ama EP ahlukene ama album ahlukene sisebenzisa nabantu abahlukene yabo sizama ukuphusha ngayo yonke indlela ukuze sinathi sibone singena nje endaweni ethi the song esenza khona ama piano and the song esenza i-trap abantu bazi ngathi we do the trap music lapho clear my bars yabo. Yes sir. Yeah bafethu it's a Tuesday podcast. Make sure that you subscribe, like and subscribe bafethu. We are here. Yeah ayo it's your boy Chikisanchi Bay for the best bafethu ngiphethe la uMafikizolo bafethu uright bafethu. Yaphila njani bafethu? Yeah bafethu bafethu uyaqala ufika la eCoastal right so bafethu uyizwa kanjani i-crowd injani la eCoastal bafethu? Ya ngiyabonga bafethu bangamukele kahle kakhulu ngathi ngaphinde ngiboye. Danko mfethu mfethu ngicela ukubuza ogcina ke mfethu ukuthi yini abangayilindela kulonyaka ababukele emakhaya ukuthi kuform uMafikizolo. Into engayicela nje kubantu ngicela be stream music wami iphumile album iyatholakala kuzo zonke izitoro za online. Danko ke mfethu siyabonga mfethu it's a Tuesday podcast siyabonga mfethu ukuthi ube la mfethu. Danko mfethu. Sure.
si live la mfethu eSweet mfethu hlangana Zulu Music Festival Maskandi Festival you know mfethu squid la mfethu alright mfethu Mfethu ngiyaphila ngezwe kunina abafuthu ya mfethu imbile nje imibuzo engizokubuza yona mfethu ukuthi uyizwe injani mfethu iCrowd lana mfethu eSweet mfethu Mfethu indlela abaphume ngayo abantu sayibonga kakhulu futhi siyafisa ukuthi lo mcimbi ungagcini uqhubeke njalo ukhule futhi isifiso sethu ukuthi ukhule kanye nathi ukuthi la kufika khona ukuthi kuzuzwe khona sibe sikhona futhi basikhumbule abanini bawo bese sibonga uMajongozo ukufika nale idea enhle kangaka ebambisene nobiyela nasekhaya elikhulu ya siyabonga kakhulu ya mfethu siyazi ke mfethu ukuthi usukhiphile mfethu isingle yakho this year ukuthi kumnandi ukuba ilibhinqa mfethu ishaya la mfethu yini abantu abangayilindela from uSgwili kulonyaka mfethu khona okunye mhlawumbe abagakulindela hayi kuningi kakhulu bafowethu noma ngeke ukukhuluma kakhulu kodwa ikhona iP engasiphume ngoba besezwe amanzi ngobhoko ngale ngoma besezwe amanzi ngobhoko isiyabuya iyeze iP kuningi ensanga kulindela nomcimbi uSgwili Music Festival ohlezi ukhona unyaka nonyaka nakulonyaka futhi siqinisekisa idawu uyabuya siyaphinda lokho bafethu it's Eduze Podcast make sure that you subscribe like and share bafethu soba noSgwili live mfethu kwi interview mfethu Eduze Podcast mfethu soon bafethu make sure that you subscribe and like and share bafethu we are here boom Ayo it's Eduze Podcast you know what it is sila mfethu kuhlangana Zulu Maskandi Festival bafethu ngiphethe lana mfethu umanyuswa mfethu alright mfethu siyaphila mfethu kuhamba kanjani kakhulu angiright mfethu kakhulu mfethu namhlanje mfethu ngibonile la performance yakho ibimnandi kakhulu bafethu uyithole kanti iCrowd injani namhlanje eCoastal mfethu angiqale ngibingelele umanyuswa mfowangcoko ngiqhamuka endwedwe ePamshela so ake ngibonge uthande sitholile la hlangana Zulu Maskandi Festival emcimbini okuwamfowethu uMajongosi okuyena esakheleni naye ake ngibonga kakhulu uthando abantu abasinikeze lona singumanyusa siyabonga kakhulu siyacela ukuthi beqhubeke besupporte njalo ngoba nje ngizo release album ngiyafisa kakhulu abantu ukuthi benginikeze uthando khona ngizowathi ngifikele phambili nami ke ngidume njengezinye insizwe yes mfethu ngoba usuvele wadalula imfihlo ke mfethu uthi kulonyaka singa expecta in from umanyusa mfethu futhi kulonyaka kuyasetshenzwa kakhulu ngicathi abantu bayazi since uqala unyaka kusukela ngoJanuary siyasebenza kuningi siyenza noma ngeke ngichaze nga1 ukuthi kwenza ngoba kuningi kakhulu nemicimbi siyahamba siyayidlala so bengilo ngipheka ke studio ngipheka album ebe kumele iphume ngogood ngase ngibambezeleka ngenxa ukuthi ke ngithole upgrade ukuthi ngikwazi ukuthola abaxhasa ke ngithi icompany enamandla so ebesisahlela ke into zethu nathi ihamba kanjani sekusetshenzwe kulonyaka kodwa futhi ngokwami angenzi lutho ngisawusebenza bazi ke abantu basikhuluma ngemarketing ukuthi ukukhulunywa ngani angimelani nomfana endleleni awumelani umfana mfethu lutho esikhwe ngangayele kodwa isitambu abantu ufunda ya wawuyofunda mfethu ya mfethu siyabonga iSeduze Podcast mfethu ngicela ukwenza official mfethu siyangimema mfethu kwiSeduze Podcast ukuthi sixoxe mfethu ngohambo lakho kuMusic mfethu ungakwazi mfethu ukuphumelela mfethu awuphume live mfethu bebuka abalaleli mfowethu izwe lonke liyazi umanyuswa akusiyo umfana oyithwele or akusiyo umfana one pride la ngibiza khona ngiyafika if ithuba livuma ngibeke lokho but anginayo lento yokuthi kunabantu abanesikhathi sokuqamba amanga bethi ngibusy ikakhulukazi leli bandla leli eselidumina leli ke eselidumile into ethi ngibusy kodwa eshebe ihlalele uthothampa iguqa kuChristawuthi ngoba phela abaculi yabasi yaPrestawuthi so mina njengomanyuswa izandla ivuliwe manje ngibiza abafowethu ithuba livuma ngiyofika ngiphusha umculo wami ngoba into engimandla ngayo ukuthi ngiphusha umculo wami nami ngikwazi ngithuthuke ngelinye ilanga ya siyabonga mfethu iSeduze Podcast we are what's happening is your boy Chicksanchip for base silana mfethu kuhlangana Maskandi Festival we live ya mfethu ngiphethe uThizi mfethu uGrand mfethu ngusharp salute bafowethu ya mfethu cela ungitshele mfethu ukuthi uThizi mfethu who's Twizy and uqhamuka mfethu awuthizi bafethu thobelane mzwandile zwane ukuhlala ngisothongathi so ukusuka kwami ngisukolunde mfethu I do music production recording mixing and mastering yazenzela everything mfethu yes mfethu ngicela ukubuza ukuthi ubathola benjani abantu bala endwedwe ePamshela should I say mfethu mfethu mathole bemnandi basupportana abakhethi basupporta wonke umuntu ongenayo mfethu akusho ukuthi ngoba sekubani noma kumnandi siyabonga kakhulu mfethu
Yes sir, last question mfethu. Cela ukubuza mfethu ukuthi yini abangayilindela from uThizi from this year mfethu 2024? uThizi uphekwe project mfethu azoyikhipha ikhona ingoma isiphumile uma uyichecka nje kuwo wonke ama digital stores ku YouTube uma search Thizi Thobelane yimlo uzoyithola ingoma umsebenzi uzobulapho and ezinye izophuma ngo 8 July zobe sengikhipha iproject epheleleke lapho uma usearch nje usubscribe ku YouTube ulike uzothola yonke into khona. Yeah mfethu ngicela ungitshela ama handle akho mfethu ukuthi bangathola kanjani abantu. Alright, on TikTok uThizi_032, ku Facebook uThizi Thobelane, on TikTok uThizi Thobelane. Yeah, mfethu, make sure that you subscribe mfethu ku Eduze Podcast. Hey yo, what's happening? It's your boy Chikisa Chikbay for the base. You know what it is? It's Eduze Podcast. We're out here. Mfethu, how are you, sir? I'm good, yourself, sir? Yes, I'm good. How are you, ma'am? I'm good, and you? Yes, I'm fine. So can you tell us why are you here today on this? Here to enjoy yourself and support our friend Biela. Kayakolo, yeah. Yes. What are you here today, ma'am? To have a good night, enjoy myself with everybody. Yes, jab a little bit. Of course. Yeah. So, it's Majongo's EP launch, you know. Yes, so, yes, like how are you feeling the atmosphere right now? Lovely, eccentric, yeah, it's good, very good. Very good. Are you enjoying, ma'am? Of course, it's an awesome atmosphere. Yes. Thank you for coming. No?